Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usemusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi mali kumahhala nje wakhe ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke udaba okulethe lona-ke namhlanje lithi-ke iyashuba laphana indaba kaDuma le ukuthi-ke aphuce imayikhi undunankulu esakhuluma sekuze kwangenelela ngisho namaqembu ezepolitiki kwangenelela inqwaba yabantu-ke iphawula ngalo-ke lolu daba-ke leli. Ngizokuhlalela-ke ikliphu-ke laphana-ke owe-M_K-ke ephendula-ke ngalo lolu daba ebeka umbono wabo laphana-ke etshela abantu-ke be-M_K laphana kodwa ngifuna ukuthi wezwa ngami-ke ngidlalela-ke ikliphu-ke uma usuyizwile-ke le clip ngicela ukuthi ungene ema-comment section-ke ubhale uvo lwakho ukuthi ucabangani uma usucindezela nebhathini laphana-ke u-subscribe, subscribe nje akubizi mali kumahhala nje khiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke nawo le clip-ke awuyithokozele. Kunesenzo-ke bondaba ezithi esenzekile esibi ngesonto elidlule lapho esibone khona indlu yakwaZulu namakhosi onke edelelwa uhulumeni phambi kwesizwe sonke. Imbi leyanto ukuthi uhulumeni athi unamandla ukudlula amakhosi. Ubani uhulumeni ngoba uhulumeni ubusemakhosini? Uhulumeni athi azosukumisa isilo kunomuntu okhona ukuthi asukumise isilo. Imbi leyo nto makhosi. Ingakho ku-MK uthi amakhosi awabuye azophatha izwe ngoba laba esibanikeza izwe abasaliphathi kahle. Laba esibanikeza izwe sebeyibona abakhulu kuthina. Laba esibanikeza izwe sebayabona ukuthi bawomongameli sebaphethe thina ngoba nakhu sebahamba ngemoto eziwu-10 nama-bodyguard. Asiyikhuzeni-ke lento makhosi ukuthi izodelelwa uhulumeni sikhona. Uthi sibanikeze isihlalo sokuthi abasiphathele izwe kodwa bona bazokhombisa ukuthi thina sesincethezane sincethezana kuzona. So kasiyikhuzeni leyo nto. Odumazile laba siphuca ama-mic sithi kubona sesibaqalela izinsuku, sesibaqalela izinyanga, siyabakhipha ngevoti. Abahambe odumazile, abahambe. Asikwazi ukuzophathwa abafana, asikwazi. Angeke amakhosi aphathwe abafana, ngeke. Abahambe abafana, abahambe. Amakhosi athatha indawo yawo, athatha indawo yawo. Amandla, amandla. Hlangana mhlathoza nayo, hlangana. Hlangana mhlathoza nayo, hlangana. Ndaba ezinhle.